Nje ngidlule kule ngokugijima sizolithola lapha encwadini kaJakobe owesibili soqala lapha kuvesi u14 sizawuhamba nje sibone sawuphelela uyasonda Incwadi ngithanda kakhulu kaJakobe ngazi lo baba ngoba legama lathiwa umfowethu bathi uJakobe walala impela. Ngazi wayilalela. Ngiyayithanda impela incwadi kaJakobe. Ngoba mawubheka nje u2 isihloko sakho sithi abazalwane ngabangakhetha abantu. Kodwa ngifunanga ukuya kulelo ngoba ngibona ukuthi ngizawube ngiqhubuzisa ugebhezi kakhulu. Bonkosi. Angithandi ukuqhubuzisa ugebhezi kodwa ngiyathanda ugebhezi lomuntu wesebenza. Kodwa ngikuqhubuzwe yini ngizaqhubuzwa yizo. Sizoqala lapha kuverse 14 ekaJakobe esibili uverse 14. Isihloko esikhulu sifunda ngale ndlela le. Ukukholwa kufanele kube nezenzo. Ngiyibona lento mina bengibekele ibekwelekile. Kodwa sonke besikhuluma ngezenzo uma usukholiwe. Oh Jesus. U14 ufunda ngayindlela usizani bazalwane bami. Uma umuntu enokukholwa kepha engenayo imisebenzi na. Ukukholwa kungamsindisa na. Uma umzalwane noma umzwalanekazi behambaza baswele ukudla kwangemihla ngemihla. Kusho omunye kini kubo ukuthi hambani nibe nokuthula nifudumale nisuthe kepha ningabaphi lokho okudingwa ngumzimba lokho kusizani. Kanjalo ke nokukholwa uma kungenayo imisebenzi kufile ngokwakho. Oh Jesus. Akusho mina ukuthi ukukholwa kungenamsebenzi kufile. Oh yeah. Le ncwadi lena uma uyifunda ibhale uJakobe. Ukhona uPaul naye la khuluma khona ngayo imisebenzi enezenzo noma umsebenzi uma ngabe unawo kumele kubonakale ngezenzo uma ngabe ukholiwe kubonakala ngazo. Kodwa ngichaza uPaul makayiqala uPaul akavumi ngathi akavumelani noJakobe. uPaul uyiqala uthi ukukholwa noma ungenawo umsebenzi kodwa kumele ukholwe. Ngazathi bathi mawulandela umlando wenkolo kuyakwahluka namabandla ngaleyo ndaba leyo. Uthi uPaul uthini bakhohle ukudlulela kuthele ukuthi uPaul uthini kuthele. Uyayichaza uPaul la ukuthi naye uchaza khona ukuthi uma ukukholwa kwakho kungenawo umsebenzi akufile. Kufile akusho umntimandi. Hayibo. Kusho iBhayibheli. Ngiye ngathi ngiyime kancane la bese ngidlula lapha ku26. Ngicela ngigijime nami nje bazalwane kuye kona uJakobe u26 ngokuba njengalokho umzimba ngaphandle komoya ufile kanjalo nokukholwa ngaphandle komsebenzi ufile. Hayibo. Jesus. Leli senior pastor uma ngabe sila ebandleni uJesu ayizuza yona ngegazi. Sithi thina sizohamba ngenkambo kaJesu Kristu ukuyapi kuNkulunkulu Baba. uJesu uthe mayifika wabenza umsebenzi kodwa bengazelanga lokho bezosindisa thina. uJesu wase enza okuthile ukuthi abonakala ukuthi hayi mina ngizongokholwa nawo nomsebenzi ngakwenza. Uyasindisa abantu uphendula amanzi abe yiwayini wenza konke uJesu. Yini lokho? Ukuthanda omunye umuntu. Ngoba uJesu wayengafiki nje abona ukuthi hayi uJathulwe lapha afike najabula. Wayebheka la kumele asebenze khona. So umsebenzi wethu mayafika awenze wenziwa kona lokho ukuthi sibone nathi ukuthi ukukholwa kwethu kumele kuhambe nani nomsebenzi. Ngoba uma sizotshela abantu sithi
sikholiwe kodwa ekugcineni bathi uphi umsebenzi hayi mina ngiyawenza le ebandleni hayi bukathi uphile ebandleni asiphile ebandleni phela siphila nabantu ngikhumbula iBhayibheli malithi wothanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena Nkosi. abangasho ke mamkabinde abangasho ngaphi next door ngamshaka omakhelwane bakho yibo bonke abantu oxhumana nabo ngoba lokho kuzokunceda wena kusasa uma uthanda bona wenza umsebenzi kaJehova ngaleso sikhathi leso uthanda abanye abantu so bantwana benkosi kuyaphoqa ukuthi uma sila sisebenzele ekutheni siyaphi ukukholwa kodwa kakuphelele noma kungenamsebenzi kuthiwa kumele kube nomsebenzi kodwa kukodwa akuphelele kukhona kusashoda la kumele siye khona entabeni la kwaya khona uJesu Kristu kusalvation kunsindiso kumele sikholwe sihambe sitotobe size siyofika ensindisweni lapho ensindisweni ke bakwethu asihambe njengoba sigcwele la sisawuhambisana ayisincwadi yakudala lesipeli sasifunda sona noma sihambisana asitotobe futhi masiya lapho ngoba umuntu nomuntu uyayiyela Hayibo. usikhandisa mayegijima kuya lapho mina ngitotobe sofuna ngithi kumele Hayibo. asingabantu siya ngasodwana umuntu nomuntu uyozimela ngaphambi kukaJehova azange bathi bandla leDGM lizoma umuntu nomuntu uzozimela ngiyangithanda khona incwadi iyayilubele kakhulu sikhandisa lapha kuMateyu I think u10:34 mawuqala ivesi uthi uJesu angizanga ukuletha ukuthula kepha inkeba Hayibo. sekuzwa interpretation ukuthi uJesu bathi vele wayengalethanga ukuthula wayezoxokoza isibali abantu bakhetha ukuthi uJesu bayakhuluma kanje umuntu makamukela insindiso bese kuthiwa uqala ukuxokozela ibandla ngoba insindiso la ingozi khona Mam Francis imukele ubone uzohamba nakubani uzawubona uzohamba nakubani Amen. uzawubona wena ukuthi uzohamba nobani ngoba ngisho nakakho ubaba uzakulahla adlaka mayenziwe lento kodwa abantwana bayabakhulula left right and center uthi hayi lo wala ekhaya asale sithi net ngokukhetha umuntu insindiso bese umndeni uyamjikela kuthiwa ayikazi yenziwe lento Hayi Jesus. le nsindiso iyasinda ofike kuyo simhlonipheni iyasinda kuyo ngoba ayithinti wena uwedwa yiko lapha kuMateyu ukuthi athi uJesu angizange ukuletha ukuthula ngilethe inkemba mangaletha ukuthula uJesu cabanga uJesu athi angizange ukuletha ukuthula lo ufuna sithandane kangaka akezange kodwa uyazi ukuthi lokho kulethela ivangeli ungqo esisijabani amasi noma inkomo phela lapha akunakuthi uxutshiwe hayi ababatha lapho lapha kunabatha uzawuhamba libekuthinta omunye umuntu ngakuthinta omunye hamba uqonde qonda mntaka baba lapho kuyaqonda so bazalwane ngiyasaba ukusho ukuthi le ncwadi le imvusela usizo olukhulu ukuthi ukukholwa kufanele kube nezenzo Hayibo. ngoba impela masibuka la enhlobeni zomnikelo ngithe mangifunda ngoba ngifundi kakhulu ngiyafunda Hayibo. ngathi zine kodwa ngikwazi ukuzibala ngohlobo lakhona akhona nje abo tithes kwakhona abo seeds and offerings ziningi lezo lento leyo so uma ngabe kukhona leyo yokugcina bathe yini mabangikhumbuza angazi noma isingisi sami sizolunga kuthiwa i-almsgiving. Oh Jesus. Yile bathi unikela ngasese. Upha umuntu ngasese. Khona ungazi ukuthi ushaya isifuba ngithi umphile usifiso. Ngoba thina sinalo mkho ukuthi sifuna ukunikela kakhulu sasa kuzothiwa baba umuntu imali. Hayi yabona ngoba ngakho iyashota imali. Hayibo. Ngoba phela thina sithanda ukudunyiswa sela. Sifuna ukuthi sizeleni la. Silethela ukuthi sinenhloso eyodwa. Ngisho kwayena uJesu kwakunenhloso uNkulunkulu ayenayo ukumdiliza ezulu. Ngoba kwangeke amdilize nje. Kodwa uJesu walethwa lokho ayenza kuma wayinani bese kumane kuwumsebenzi sibona ukuthi umntana kaNkulunkulu. Yena wayelethe kuzosindisa thina. Hayibo. Uzosindisa kwethu simswe nguye kukodwa.
siyavuma Ayi. Oh, ukuthi Jesu Jesus. inkosi. Oh, Jesus. Masivuma lapho ukuthi Jesu inkosi. Akuphele I finish. Bese uyaqonda. Straight. Qonda. Aye. Siyasithi nomunye umhlobo wami masila DJ sithi la iqonde. Aye, go. Hayi ulele uyakhusha ushona ngapha, ulele uyashona ngapha. Cha. Ha. Uma ulela Jesu uyaqonda. Oh, Jesus. Ngoba uma uqondile kuvuka lento le ebuhlungu ngake ngangikhuluma ngingakafiki nala ekhaya. Ngangikhuluma nje sihleli sasemajida. Yeah. Ukuthi kuyakwenzeka sikhula sona vele. Kodwa ekoneni kwethu kumele ukuthi ama responsibility okona kwethu siwa first. Yes. Ngikhumbula abosisa abancane bayekwenzeka bakhulele emakhaya. Abayibiza ukuthi basindisiwe. Kodwa kusho lokho ukuthi thina sesingamkhomba ngomuntu othize ukuthi loya ukhulela kanjani athi usindisiwe. Ngokwakhe noNkulunkulu wakhe. Aye, boss. Okwethu ukwenza umsebenzi. Sime lapho. Lokho okukhomba kuyashweba ukuthi elokukhulela lona alibekiwe kithi. Linabanini balo futhi hayi abanini linomnini walo. Oh, Jesus. Oyedwa. I'm not the man, but there is a man. Aye, boss. Mina ngisiyo londo. Mawuza DJM angisiyo londo. Mawuza la uze kubamnyema akasiyo londo. Oh, Ikhona into. Ayi. Ikhona into. Leyo uzoyithola ngokufika mawusovuma uJesu. Ngibona leyo nto. Ngoba uJesu athi mina ngiyisango. Ngazi ukuthi isango liyapi. Uthi lo sesibaye ekhulela bese kuyashiwo kuthiwa umntana wakaMadonsela. Kodwa akathathwanga uMadonsela. Usindisiwe. So uzumuza umuntu makuthiwa enkonzweni, hayi yazi kaMadonsela bafuna umntwana. Yena sogqoka ibherede incane etshekile. Ufuna ukuhambisa umntwana kaMadonsela. Ubuye enkonzweni. Hayi kaMadonsela bayazi ukuthi umntwana wani. Bazayilandela intana. Hayibo. Uyekela amadontashi. Uma amadontashi awubalotsholwa. Abantu mabasuka kuyivaka endaweni bangakafiki khona. Sizofika lapho kodwa singasifaki. Intsha yami singasifaki entweni ezikhulayo. Ngoba ngikhumbula kuze kuthiwa emabandleni kuthiwa isekuthanda ukuthiwa ngibonisiwe. Ugijima uze kusikhandisa sifiso ngibonisiwe usisi lapha. Fiso uboniswe ini? Ngale Kristo. Hayibo. Unani solokubona? Ngoba ulavela ababoniswayo bese ke bazocela. Kodwa phela nafuna ukuyikhulumela. Amen. Abantu bayikhulumela. Ngalibele nje isensitive ethize. Kodwa ngithi entsheni yanamhlanje kubi ngaphandle. Kubi ngaphandle ngosisi nabafowethu. Ngicela isicelo sibe sinye. Angisho ukuthi khethani uJesu. Khethani ibandla. Khethani qondani mina. Mawuphuma la uthe uye ekhaya, hamba ekhaya. So ufunani ukuyondlula kubo bani. Uthunywe ngubani lapho. Ngoba mawuphuma la uthe ungaqondi lokho. Yiko umuntu ngisho umbole imoto athi hayi yojika la edolobheni. Umuntu oqala yojika kuphe 6. Nangeke abuye nawe uzathi motiphelele ngaleni. Yini ukwenza into ongayicelanga ongasonga ukuthi uyangitshela uyala. Kodwa sofuna uqala uyakhukutha. Hayibo. Indlela zethu mayiqonde bese. Mayiqonde. Singalibele nje sithi sizoya kuphi na kuphi. Asiqondi. Ngoba utashilo nje athi kukhona umvini. Umvini isteme school vele. Kunamagatsha ke la. Emva kwamagatsha bese kuba khona amafruits. So kukhona lokuthi kukhona nezibhande ezilephasi. Ezibamba sona leso sihlahla. So ungacabanga ukuthi ubona kaMntimande kuvela iklabishi wena utshale imfe bese ufuna iklabishi. Umuntu uyozuza akutshali. Akuna umuntu ozofaka ummbila bese athi hey azumila kahle kahle umphathi kahle ngabe kumila ini. Uye wathi babesikhandisa uma sidlule emhlabeni singacabanga ukuthi sizawubuya senyameni noma umuntu athi hayi mhlawumbe sengizobuya ngixoxe noma ngibuye nini uzobuya lento leyo ohambe usenyameni ulani njani mawulani maqondanga uzawubuya maqondanga mangabe kufanele bayandinda la abangaqondanga asazi
mhlawumbe nami ngiyobe ngidinda nawe kodwa okushiwo yimi uma kuthatha ukuthi bamadonsela utheni ngoba kusasa yiko lokho kudala ukuxokoza ebandleni asizameni ukuthi okushiwe emabandleni kodwa yebo kukhona vele okunye umuntu mayekusho kuzwakala ngathi kuba inhlembanyana noma imbazonyana eloliwe ngathi lolela umuntu othize leyo mbazo leyo uma Mkabinde kunoba wangishaya ayivuma futhi angishayile kodwa ngathi yayingakha mina futhi angazi ukuthi iyangithinta kanje ngoba ivesi lakhona ngisho ungangivusa ngo-3 ekuseni bathi isikhathi sosathane ngizakutshela lo amahubo 119 bathi sebakholiwe abantu uJesu umuntu angene enkingeni isikhandisa ngoba phela vele thina emhlabeni sigade lo othi umukela uJesu wathi umukela uJesu wasuka nenkinga sesiyavela ke sithi uphi lo asathi uphi uJesu wakho ungizwa uphi lo Jesu wakho Hayi Jesus. hayi yaphendula ke indoda engasabe yaphendula ithi ukuphi Mkabinde usezulwini wenzani wenza ukuthandana Hayibo. usho ukuthi masafuna ukuthanda ukwenza lokho mina ngikhipha ngakho uzolungisa uJesu uzokulungisa uNkulunkulu uNkulunkulu uyazi ukuthi ngomusa nje kuphela wakhe kwenzeka konke kodwa into ekumele sibe nayo ukuthi loyo musa uyasetshenziswa awuhambi uthola abantu abayale nale ngathi umhlanga usemanzini umhlanga ngoba livunguza nje usemanzini ngeke uthola uthulile ungazi ukuthi uyaphuma awuliwe uyale uma ngabe umhlanga awuzovunguza yima nje uqonda uthula uthi thwi ubhekisa amehla akho phezulu ekhaya nje